Sanibonani babukele emakhaya, onibingelelayo uNzuzo wakaMeyiwa. Namhlanje kuthanda ukuhluka mbijane. Nginiphathele umphathi wenhlelo zohlanga media. Ababukeli ke bamazi ngokuthi uMaqumbana, uMavinjwa nge1000, ubhinyilikile. Uma eseyithakazela naye njengensizwa athi ijumping castle. Namhlanje ke nginiphathele ubhinyiliko uzongena eze la. Angazi noma ngizothi sestudio noma ikephi kodwa ke uhleze eshwa ngithi ngiyangibona ukuthi nami ngibukela kuyena. So uzongena ke azosichazela kabanzi nje ngempilo yakhe. Ngifisa ukuthi lo mbuzo lo ohlezi ufisa ukubuza ngempilo yakhe namhlanje ngizokubuzela. Mawukuthi khona oshodile sengiyozwa kuma comments. Kodwa nje namhlanje yimini uNzuzo eniqalayo ukumbona uzobe nibuzela uMaqumbana ngempilo yakhe. Ake simbizeni qawe. Mfake kabi. Kodwa amadoda Kabi khamba kahle. Ku-right mfethu, ku-right. Namhlanje mbukele siphethe inkulu kakhulu. Mhlawumbe ke umbuzo oqala engicabanga ukuthi umuntu ulindele ukuthi mhlawumbe ungamthatha umbeki. Namhlanje abantu ngifisa ukuthi bazi uThabiso wakacele, bamazi ibackground yakhe engakabi uMaqumbana, engakabi ijumping castle, esawumfana omncane. Mhlawumbe ke asimqale la izalwa, uzalelwa kephi, ukhulela kephi? Mhlawumbe ngibonga angiqale ngibonge mfethu ngincome nje indlela ophethe ngayo ngiyakuzwa nje ukuthi hayi lento ikhona kuwena. Mina nguThabiso wakacele. nguThabiso wakacele ngizalelwe ePortshepstone, idolobha elikhulu ePortshepstone. So ePortshepstone ineyindawo eziningi ezihlukahlukene. Njengoba ubona iTheku nje ukuthi iTheku namalokishi ahlukahlukene khona oMashu, khona oMlazi, khona oFolweni, but konke ngaphansi kweTheku. So nasePortshepstone njalo kuneyindawo ezihlukahlukene khona oMthwalume, khona oMzumbe, khona oZingolweni, khona oGama lakhe, Nzima yabo. Zonke lezi indawo ngaphansi kwePortshepstone. So ke mina idolobha lami elikhulu ePortshepstone, but mina ngizalwa ngaphansi kwendawo yakanyuswa eMahlabathini. Esigodini ekuthiwa iDiyampunzi. Uphinde kube khona futhi indawo ekuthiwa isezingolweni. Ezingolweni ke iwomalume. Uma uzalwa khona ezingolweni. Indawo lezi engikhulele kuzona zombili, but ngizalelwe lapha yakanyuswa ngeza ngazohlala lezi ezingolweni ke ngokuhamba kwesikhathi. Ngiyabona. Mhlawumbe ngingakafiki nje in details ngempilo yakho. Ngifisa ukwazi ukuthi ucele uba umani noma ubaba, mhlawumbe usithatha usibeke ukuthi umani nobaba kwenzeka kanjani ukuze kufike wena ya lapho umani nobaba bashadile kahle kahle. Uma wami wakashanga sikomdima koduma kude so wakashanga uma wami, bese ubaba wami kubo wakacela. Yabo, so ngenxa ukuthi ke bashadile labantu bobabili lokho kwenza mina ukuthi ngibo wakacela ngokugcwele. Ngowakacele nje ngokuphelele. Ubaba wasemahlabathini kanyuswa, uma wasezingolweni. So njengoba ngisho ukuthi le indawo zombili ngibe mningi kuzona zombili. Uyabo, because ngala uma ushadile nobaba true ke ukuthi abantu mabeshadile babuye bahambe babe neyinkinga. Uyabona nabo baba neyinkinga, ngagcina manje sengumuntu oya ngala aphinde abe ngala. Uyabo, bengibona omabili lama side ngenxa yezinkinga zabazali. Yeah. Nangu uThabiso uyazalwa ufika esigabeni sokuba umfana omncane. Ngiyazi ukuthi abantu bawulindeleke lo mbuzo ukuthi uqhathiwe yini uThabiso. Uke wafika nesigabeni la elusa khona inkomo eqhathwa la nje efika esigabeni sokuthi useyaqala ubona nezintombo yabona kanjalo. Awusithatha usibeke. Ngingathi ngikhulela phakanyuswa ke ekhaya kufuyiwe. Bekhona inkomo, khona nezimbuzi, bekufuyiwe nje ikhona imfuyo. Ngilusile ngaqhathwa futhi khona insizwa nje ezingakutshela mase ngabona le interview. Ngangihluba ke mina ngeqhubu manje khona into esiphazamisile, mhlambe asangabona ngasolinye ngangithintana. Igenge nje engathi bakhona futhi abantu abangiqhathile bakhona abanye ubhuti la, bakhona olola elokhuzene eWema, abantu ekuyibona bebekade besiqhatha thina le emakhaya, bakhona olola eWema kade besiqhatha. So nje ngumuntu oqhathiwe. Bothi nomunye umbuzo konje ngibuza ukuthi ke emva kokuqhathwa ubona nezingane kanjalo ebantwaneni mntana. Mfethu ngumuntu engathi le period yokushela angiyilokhuzanga, angihudulelanga izinyawo, ngayisebenzisa kakhulu. Ngayisebenzisa kakhulu mina ukushela ngienjoya mina. Ngienjoya ukushela.
ngangithanda mina ukudebate nomuntu siphikisane iyona period engangiyithanda leyo ngoba ngangize ngibhoreka impela manje ngiqoma ngoba kwakusuke kusemnandi uyabo kusemnandi ukuthi siyaphikisana uyabo mina ngangishela intombi izingikhumbule noma ngekho ukuthi hawu cha wayapi mase nginefoni nje ngifonela ngibuza wayapi kanti hayi cha ngisekhona nje ukuthi mase ngiqala ukuhudula inyawo phela mase ubonza iqomo wawuba nako ukuhudula inyawo but ngilisebenzisile kakhulu lelo thuba yeah ake ngiyajabula ukuthi mhlawumbe ususibekile esithombeni ngaleyo phase yempilo yakho manje ke sifisa ukwathi ufunde kephi amabanga aphansi nje umaqhumbana nje ezebamdala kangaka ezitejini zempilo zokufunda ufunde wasuka kephi wazwafika kephi noma ngingawusho unyaka noma ngingawusho futhi ngo1998 ngangiqala ukuyongena esikoleni 98 ngangifunda kwesinye isikole esingala kanyuso ekuthiwa isesineke lapha na ke kade kuno first year omkhulu no first year omncane kusho uma ka first year omncane ufana nomuntu oke crash uma first year omkhulu uyiqhipha so ngaphasela nje ukuthi uyeka second year uyabo so ngafunda khona ke mina lapha elokhuzeni yasineke ku first year second year ngawufunda enqolobeni lesi isikole kuthiwa enqolobeni babethi kanesi kudala sikhona khona lapha kanyuso izikole eziseyigodini ezingafani i-distance ehanjwa moya kule ikole iyakuvezela ukuthi ubungqwele bukhona egazini distance nje ehanjwa iyodwa uyabo so yeah ngase ngisuka khona ngaya ezingolweni ke sengiyofunda eMansfield nakhona eMansfield ngangumuntu mina mfethu lokho up and down ngisuke ngala ngengala yabona umzali omunye ukufuna ngala omunye uthi ya ngala yabo uyadonswa umunye ukudonsela ngala nomunye ukudonsela ngala so ngafunda ezingolweni ngaphinde ngasuka futhi ezingolweni ngaphinde ngaphindela back kanyusa futhi ngaphindela kule nqolobeni kade ngikuyona ngikade sengifunda eMansfield ngasuka futhi nangala ngahamba ngawufunda kwesinye kuthiwa eHlanganani ngasuka eHlanganani ngaya eMelowood secondary ngasuka eMelowood secondary ayi yangihlula ke impilo yasezikoleni zabelungu mina ngoba kwangasinwa yiki ngoba zazingekho zonke lezi zinto esisenze emakhaya so ngase ngithi ke no man ngeke mina ngiyahluleka la ngicela ukuyovuma ingoma emakhaya ngaphindele inqoleni la ngifike ngaqeda khona ke isikole okay yeah mhlambe singakafika empilweni yakhe yase tertiary ngikuza ukukhuluma la ekuvumeni ingoma ngiyengizwe ukuthi uyayo ufike la ekubeni igagu ngasemculweni kakhulukazi ekuvumiseni ingoma ngiyengibone nomunye umculo wakho futhi we hip hop so ngakusichazela ukuthi yini inspiration yakho ku music mhlawumbe nje usithatha usibeke ukuthi inspire kephi uba inspired kanjani ukuthi uzuvumisa ingoma uphinde futhi ucule ne hip hop mina ngathi ngithanda umculo wesintu yeah ngithanda umculo wesintu vele even ukulalela umculo angifuni ukuqamba amanga angula umculo aphesheya mina ngeke ngifike ngilalela ingoma yaphesheya kuthiwa nje ngihleli ngilalele because ngibana lento ukuthi mina ngithanda ukuzenza isilimo angifuni ukulalela into engaziyo ukuthi khona amagama engizoweza nonke engwezwe yabo ngilungile ngizoba mbo I love you then makuqhubeka kuyiwa phambili ngazi ukuthi basibathini so ngazinikeza ithuba lokuthi no angilalela into engizoyiza so umculo ngulalela uMaskandi ngilalela ikasi rap yesiZulu yes because ngifuna ukunderstand igama negama ukuthi lilokhuza kanjani so ke emakhaya vele sikhule sihamba imbholoho sihamba amacece emakhaya uyabo lento yaloku isegazini nje kusukela lapho ke nengoma vele nabo anti bamina babezinela ingoma vele kudala cabanga ukuthi ngayithatha ekhaya lento le uyabo yayengoma but uma nobaba ayamadliwa shema uma wami nobaba manje Nkabi ekusineni uyafika nakhona noma nje just hayi ngicabanga ukuthi ngingathini sekwaba umzimba nje ongeke usangivumela manje but emlonyeni uyezwa ukuthi hayi khona into yake yaba khona uyabo yeah into kanjalo mhlawumbe omunye umbuzo engicathi umbukeli lapha ekhaya angafisa ukwazi ukuthi njengoba usebenza ngearts because umsebenzi wethu we-arts so yini inspiration ngiyathemba ukuthi ufikile nasemazingeni aphezulu okufunda la ususe-university khona mhlawumbe ungasithatha nje usibeke ukuthi ufundele ini uma ukuthi uyile enyuvesi kanjalo and then mhlawumbe noma singasafikanga ke emsebenzini owenzayo kodwa usithathe nje usibeke ukuthi ufikile yini enyuvesi wenza ziphi izifundo
Okay, ngingathi ngisafunda isikole bengumuntu obethanda ukuba umsakazi. So bengilohlobo nje lokuzokuthiwa ulinganisa ubani, ulinganisa ubani, ngimlinganise ebantwini abasakazayo. So bengikhula nje vele mina abantu bebethi bafisa ukuba ukuthi mina bengithi ngifisa ukuba umsakazi. Ngaphandle kobusakazi ufisa ukuba yini, ngifisa ukuba iphoyisa. Ngangifisa ukwenza izinto ezokuthi ukuba iphoyisa nokuba umsakazi. But ke ngenxa yokuthi ithuba ngilitholanga lokuthi ngibe iphoyisa. Kwakwenzeka mhlawumbe uthola ukuthi ngizogcwalisa ama forms, ngibizwe uyabo, ngize kobhala, ngibhale kubhede yabo mhlawumbe 2 times 3 times lapho. Ngathola ithuba lokuyofunda kwenye college. Khona college abathi iLokhuzane, ilapha eSydney, eThekwini College, Ashaville campus. Ngafunda lapho, kuthiwa lapha kufundela ubuphoyisa ke makushiwo. Le nto le iyafuna futhi nawe uthi buyibhekwe ngelinye ilanga ukuthi abantu kuthiwa bafundela ubuphoyisa kodwa mangabe sek-apply nombani. Why ngaqali kuthathwe labantu laba abakufunde abayifundele lento asebenolwazi kuthathwe bona kuqale babese bayofaka eLokhuzeni exactly bayofaka emsebenzini before kufaka abantu abangenalo ulwazi isidalo. Uthola ukuthi lo muntu lowana uneLokhuzane une-license unalesitifiketi salapha ya but mase kuqashwa kuziqashelwa abanye abantu naye uqashwa njengalabanye abantu bese kuphoyisa isidingo sokuthi aye lapha uyabo. So ngithe mase ngenza unyaka wesibili khona luckily ngathi ngiyabheka ama-course mhlawumbe engawa-applyela kwezinye iy'kole because ngiqala ukuyibona le nto engangiyenza ukuthi ayi le nto le ngathi ngeke zingise ndawo le. Lapha ko-2014 kanje 2015 ngo-2016 or ngo-2015 nga-applyela ko-UKZN bani. Mina ngingaphasanga nakahle nga-applyela ukuthi ngiyokwenza iLokhuzane music performance because ngimningi kakhulu ku-music. Mangifika laphaya ngwenza ama-audition bangithatha for music. So ngangena kanjalo ke ngenza iLokhuzane music kwashintshwa i-Bachelor of Arts in Music kwaba i-degree zasha ngaqeda. Mangiqeda la kulezi ifundo lezi engizenzile khona umusic khona nesiZulu. So le ifundo zombili lezi ziyafundwa ezikoleni uyabo. So ngase ngithatha le ifundo zombili ngahamba ngayo eLokhuzane eJude ngayokwenza iLokhuzane i-PGCE ukuthi ngingene ka teaching. Nebala futhi kwaba njalo ke namhlanje ngiyasebenza njengothisha uyabo. Lovely story. I think it's inspirational angithayibona leyo nto qhawe ukuthi umuntu akuthatha kubeke umuntu incwadi evaliwe kodwa mase ivula angithi yabo baningi abantu sibabuke sibabone Thabiso sebe izinto ezinkulu kodwa uthola ukuthi umuntu sikhulu istory angaxoxela sona sempilo yakhe ukuthi uhambe waba la waze wafika la esigabeni lesasefike kusona. So I think kumnandi ukulalela nje Thabiso esixoxela ukuthi impilo yakho iphile kanjani. Angazi Thabiso, angazi noma wakwasakaza yini before. Yes, ngiyabonga ukuthi ungibuze mfethu. Ngeke ngasakaza ngingalithola ithuba. Ngangazama ngala ngiseke emakhaya mhlawumbe lapha ko-2013 12 lapha. Ngizama kwamanye ama-radio stations boma Radio Sunny South. Ngangazama ukuthola indlela ngahluleka ngahamba ngaya Youth Radio nakhona futhi khona umuntu umbhemi uMagaya lapho esakaza uMaskandi wayekanginikeze bande ithuba lokuthi ngave ngazenza into ebhala incwadi. Uyabona uqhamuka neplan ukuthi yazini awuthi ngibhale something mina ngiyakhona ukucreate ngathi mina awuthi ngibhale into ezincwadi ezokwenza ukuthi ngibe semoyeni mhlawumbe mangingaba semoyeni mhlawumbe bazongizwa ukuthi umthetho wami mina ngifuna ukusakaza. But ke abakuzwanga lokho shem abakuzwanga ngifuna ukuqamba amanga. Ngase ngiyasuka ngabuya ngeza la eThekwini ngaphinde ngazama futhi kwintokozo FM bayizwa abandla lonto le. Ngase ngiye kuma audition ke kwintokozo FM ngebhadi ke ngithathwanga ngama audition kwintokozo FM but ngoba ngathola ukuthi obani abaphathi bayo yonke le nto leyana ngabe ngenza ivideo nje ngisakaza ngabe sengayithumelele enambeni mangiyithumelele enambeni ngathi lo muntu ngubani ngalisho igama lami wabheke ebantwini abathathiwe wathola ukuthi angikho wathi ayingeke siyakudinga nto hayi siyakudinga usondele ngasondela kanjalo ngaqala ngasakaza ke kwale ngenxa ukuthi ke mfethu uyabona lezi zinto lezi ezenziwa ebese kungabi khona holo olithola elitheni ngeke lezo zinto ezikanjalo uziyagqilaza ngoba manje ugibela ngemali yakho plus mina ngangihamba ngemoto yasekhaya isikhathi esiningi manje yakhona angisebenzi futhi so kumele ngilongicela no petrol kodwa into eyinzuzo mina engiyibonayo izanga ngimina yabona banginikeza shem ithuba okuyinto engiyohleze ngibabonga ngayo but ngicathi yashayisana la ekutheni akukho mhlawumbe engikuthola noma nje isinxephezelwana sa petrol okungenani yabo ngifisa sihambe size sifike kulomsebenzi lo ohlanga media kodwa ke ngiyazi ukuthi umbukele ekhaya
usafuna ukuthola ukuthi sifike kanjani la ekutheni uzugcine sekukhona uhlanga media usuyisebenza futhi emsebenzini othandayo because iart kuyabonakala ukuthi shuthi into oyithandayo mawubuka ukusukela emuva uthanda umculo uthanda ukusakaza kanjalo uzofike la ekutheni uzume phambi kwecamera ukhulume nabantu as a presenter sizofika ke lapho ke mhlambe before sifike lapho ngifisa ke ungichazele Mbijane ngiyazi ukuthi most yabantu abasuke sebephumelele umuntu uyaya kube ne story mhlambe esidabukisayo esithize yabo azosixoxa Thabiso athi mhlambe mina ngikhule ngena abazali ngikhule kunje base ngafika la ngithi yabo ngifisa nje ukuthi usho mhlambe mawukuthi unaso leso story nawe oyufile ngazuthi wangaphatheka kahle empilweni waqakeka okwakhontenza kalayo ngosibeke nje futhi mawukuthi awubanga lesimo esinjalo usungakhululeka usho ukuthi hayi mina mfethu ngixakeka empilweni izinto zami bezi right ukuze ngifike kuphi ngifike uzufinyelele nje esigabeni sakho sokuphumelela ukusuka nje kwi-upbringing yakho awukazi yini ube lokugudluzeka ukuxakeka ngiyazi ukuthi phela abanye abantu noma benabo abazali kuyenzeka kodwa uthola ukuthi isimo asikho kahle ekhaya no bafo mina angifuni ukuthela uma ngehlazo ngoba shem ukwenzile bekufanele akwenze yabo ukwenzile bekufanele akwenze akukho mfethu engathi mhlambe la ayakenzanga kahle ngicabanga ukuthi konke bekufanele akwenze ukwenzile akukho mhlambe engathi umkoleta kona njengomzali yabo abantu futhi engikhulele kubona since mina ngibe nenkinga ukuthi ke ngikathi ngikhula uma mina befunda uyabo befunda mhlambe ngithe ngikhula waqala phansi waphinde emuva esikoleni so ngikhula nje mina ukuvasisa uma umuntu engahlali naye ngihlala nogogo zalo baba isikhathi esiningi so angifuna ukuqamba manga naye futhi ugogo bezama ngako konke okusemandleni ngibiza ngoguluke mina so bezama ngako konke okusemandleni mhlambe nike babanye bake bambone kwi-18 and above sisona sakwazi ngihlala naso leso babili uyabo so angifuna ukuqamba manga ngithi khona la kona ngithiwa ngake ngaxakeka lokho ukuthi hayi bafo mfethu angifuni ukuthela abantu basekhaya ngehlazo bakwenzile mfethu abefayile bakwenze ekukhuleni kwami angifuna ukuqamba manga angazi ke noma mhlawumbe sekuyisikhathi esikahle sokuthi sengafaka lo mbuzo ukuthi ufika kanjani la khona soqala ke manje uvela ke ku YouTube ubonakala ku TV abantu sebeqala sebemazi uMaqumbana mhlawumbe yazi ake sibuyele kule gama laMaqumbana ukuthi le gama laMaqumbana bhuti wami ulithola kanjani angithi bekade sikhuluma wona le ndaba yasemakhaya yomtsizwa namacece nengoma zonke lezo zinto lezo kunomfowethu okwakuthiwa ulanga lakhe wasemaqadini wakamqadi ngizwana kakhulu nalo mfowethu wayemdala ke mina nginenhlanhla ukuzwana nabantu abadala kunami wayemdala kakhulu kunami engikhonzile engafuni lutho njengami so kushuthi umfowethu ke kwahamba washona uyabona meshona sayimncwabeni wakhe so uma kuncwatsha icomrade abantu bashaya ingoma zomzabalazo ngoba kushonile icomrade ma kushonile ikholwa kuyadunyiswa heke so ke ngoba yena behamba nezinsizwa kwakuculwa ingoma zezinsizwa lapha so mina ngangomunye wabantu ababekade behlabelela kakhulu ngivumisa lapha yana uyimina nje obhizi oculisayo so ikhehla lakhona lakamqadi selashona nalo bandla Nkosi yami ikhehla lakhona lapha yana elumalume wabokana la sukuma lazongishale emagxalabeni lathi iqumba amaqumba nalaqumba lesele lentaba esho ngoba ebone ngathi ngimkhulu ezuka kabalo mfana lo mfana ngalo kumbona izolo lo mfana uyacula yabo so kanti le insizwe engihamba nazo zimnakile ziyayizwa lento ayisho mina ngiyamuzwa futhi akunamsebenzi nalonto yabo abantu basho noma yini awuneke uzwe wena uzenzela lento yenzayo hayi ke ma kuphela lento lalo lusebenzile nje legama laloko lisebenzile nje legama kwa ukuthi hayi ngagcina sengilamukela futhi yabo ngalamukela ngase ngizibiza ngalo kwamina kwa ukuthi la ngifuna ukuchecka la ekutheni alikho offendanga hayi no ngoba kwakade kwelomtsizwa hayi ngakhululeka yabo igama lemtsizwa phela mfethu alibina noRox alibina lokuzane alithelwa ngaOromethi kuba igama nje igama nje liqinile exactly ngoba nje zikhona ezinye insizwa lapha kithi ukuthi leli lasuke laba nenhlambi igama ngabona ukuthi ayingeke ngizengikwazi ukusebenzisa legama ngiyabizwa kale but sangibiza ngalo khona insizwa yakithi lapha ekuthiwa uJomba
uMthemba Majalide yangibiza ngegama elithi ngumsunu weintombi ziyogana. Umsunu weintombi ziyogana. Kwakade kunesimo futhi nakhona esasingenza ukuthi ngibizwe ngokuthi ngumsunu weintombi ziyogana. Uyabo? Yes. Mhlawumbe ke sengibuza na umbuzo uthanda uba personal. Uke wasivezela Mbijana ukuthi insizwe kade ngayinqeni intombi ukushela. Yeah. So angazi sekwafika esigabeni la khona umnomzane kwakho mhlawumbe ugaxe ilokhunjani indandatho noma mhlawumbe isigaba sasondela kusona. Hayi bafo mina mfethu ngiye ngayizama into enjalo. Ngicabanga ukuthi kwangakafika isikhathi. Ngiye ngayizama into enjalo. Ayingisebenzelanga. Ngicabanga ukuthi umuntu engangithi ngiyenza naye cha kusho ukuthi kade sasiphoqa kwangafanele kahle sikwenza. Ngiyabona. Yeah, phela khona ezinye izinto bese kubona ukuthi ku right abantu beyithandanela futhi kumele kuphelele lapho yabo. Ingaqhubeki lento kungaze kufike uyabona ngoba vele ngeke izisebenze. Uyabo? Ngiyabona. Yeah, ngicabanga ukuthi kwaba isimo esikanjalo kwacelwa nje kwambeswa kaphelela khona lapho futhi kwana ama red flags engiwabonayo mhlawumbe naye awabonayo hayi kwabonakala ukuthi akusebenzi. Mina kangisiye nomuntu ophoqa izimo. Ngiyabona. Yabo ngase ngithi hayi no man asibonge. Hayi ke indlela ayichaza ngayo uyabona ukuthi asingeni kuma details. Yeah. Ngathi uyichaze kahle. Kodwa njengamanje ukhona yeah, but njengomfana nje phela mfethu ozelwe wesifazane nowesilisa kubalekile ukuthi empilweni kube khona umuntu wesifazane okhona into nje leyo ngoba ngisho intombi uyishela mawuzoyiqambela amanga ukuthi akekho hayi mana engaphilanga kahle iyokwamukela lokho kodwa mayiphila nje kahle iyobona ukuthi yenziwe ayikho leyo nto. Yeah, hayi ukhona umuntu engiphila naye baba. Insizwa nje yinsizwa iphelele impela. Hayi bafo kukancane mfethu ukhona nje impela. Ake sidumeke manje singene la emsebenzini engicasa abantu ke vele sebe ready ukuthi bangezwa ukuthi ufika kanjani ekutheni ube yipresenter. Yeah, yabona ngicabanga ukuthi lento isuka lapha yakube nomsakazi. Phela uma umsakazi usuke ngekho ama camera kusuke kumbhobho nawe and akekho umuntu okubonayo but wenza same thing ozoyenza mabe sekhona ama camera. Kuyingoba uma ngabe useke radioweni kusuke ngekho icamera so vele mina ngumuntu okhula ngokuthi meke esibukweni mangisuke ngesibukweni mawungale into ozoyizwa either ngiyacula noma ngiyasakaza. Mangisesibukweni either ngiyacula noma ngiyasakaza. Mangasakazi ngiyakhuluma kodwa khona into engiyenza angaze ngime esibukweni mina ngithule. Kuthiwa nje ngizibukile ngithulile. Either ngiyacula noma ngiyasakaza. Even if ngidriver either ngiyacula noma ngiyasakaza. Oqhawe nangiqhawe ukutshela ngithi ngihamba noqhawe mina ngidlala umaskandi ngisakaza phezu kwamaskandi ngihamba naye. Hayi phela impilo kushuthi segazini. Yes. So ke usithathe kusibeke ukuthi ufike kanjani ekutheni uzobe exposed. Yeah, ngingathini kule minyaka edlule noma lo nyaka owedlule kunomunye untombazane ebengimjwayele shuthi wangihlanganisa kunomunye umfo engabona ukuthi uyashutha. Yes. Uyabo kunomunye umfo engabona ukuthi lo mfo uyashutha nginama ideas enginawo aka YouTube engifisa ukwasebenza yabo. Yes. Ngase ngithi mina kulo ntombazane ngicela ngihlanganisa nalomfowethu. Shuthi untombazane wayesengihlanganisa nalomfowethu kune idea ethize enganginayo ethinta umaskandi. Ngiyabona. Noma ngingasewona umaskandi but nje umculo. Yes. Uyabo sihlale phansi nale ndoda sixoxa ngalento ukuthi hey kunento kanje engifisa ukuyenza kanje ngicela ukuthi sake sahamba sake sayojika phansi lekojikijiki kamaphumulo sizama lento ukuthi siqale uyabo kwalokunqaba ngingavumi uyabo ngoba manje beyifuna noxhaso oluthize le nto ukuze yenzeke ngendlela ekuyiyona nanokuthi beyifuna ukuthi abantu basethembe kuqala ngaphambi kokuthi siyenze because umuntu akakwazi ukuzokuthemba engakwazi uyabo sayizama lento kwacaca ukuthi engathi ayisebenzi yabo uthe mengasebenzi kunjalo umfowethu wayesethi no man kune idea enginayo la yale idea le asiyisebenze
yabo. Ekuyisebenzeni kwethu sizobona ngendlela ukuthi senza njani. Sobona ngendlela ukuthi senza njani mhlambe imalini nakuphi sobona nje ukuthi senza njani yabo. Njengomfowethu yabona uma ungaqhamuka nento ubone ukuthi sike siqhamuke nento nje. Yes. Hayi no sayiqala ke sayisebenza. Sayiqala sayisebenza. Yaba inkulu. Kwaba into enkulu kakhulu angifuni ukuqamba amanga. Athi nami ngakubona ke. Yes, kwaba into enkulu kakhulu. Kwaba into enkulu kakhulu angifuni ukungasho. Mhlambe funakala ngikuveze mfethu ukuthi ngicabanga ukuthi funakala ngisala sengiveza nje yonke into ngoba sengize ngathola ithuba yabo. Umfowethu igama lakhe uThalento wakaDlamini. uThalento wakaDlamini. Uyena owanginikeza ithuba lokuthi ngiqale ngiyiveze lapha uyabo wangithemba nje ukuthi hayi ngayipresenta le nto nami kwakuthi hayi no man into nokupresenta vele ngiyisabi sivele futhi siphezulu kwento vele sinayo le kade ngisho siphezulu kwale yanto but sesithi hayi ake sidlule siqale ngale ngoba yona ingenzeka fast yabo sayiqala ke mfethu sayiqala iNyoni TV beyivela ikhona iNyoni TV nje bekuyi TV ekhona kuukuthi we kade enze ezinye izinto ngaphambilini izinto zabo Maskandi nani but ke ngokufika siloke sixoxa wagcina esefikelwa umqondo wento kanje uyabo iidea yakhe nje ngifuna ukumdlela umoya yabona ngase ngiqala lapho ukusebenza nje sasebenza naye sasebenza ongathini ngicabanga ngisasebenza ama episode awu7 yabona ngicabanga ngisasebenza ama episode awu7 so ayike ngenxa yokuthi ke mfowethu uyazi nawe into enemali nje ihlezi izoba nenkinga into enemali mfethu ayipheli kahle yabo more especially maniphinde futhi ningabi nje izingane zandawonye ningazalwa uma wedwa nobaba wedwa umunye umuntu nihlangane naye ngoba nihlanganiswa yilento uyabo so mangabe sekhona ilokhuzana mase khona imali nani kuba nezinkinga bafu kuba nezinkinga le nto le nifuna abantu abaneqiniso ngempela into ethinta imali uyabo ifuna abantu nje abazoba neqiniso kakhulu so kwaloke kuba nezinto nje mfethu ubona ukuthi yabona la nokuzwana ngathi akusekho kahle yabo nokuzwana ngathi akusekho kahle and makusuke kusetshenzwa mfethu abantu behlangene umuntu okuyena oyiboss yenu noma umuntu okuyena osuke emkhulu lapho kulonto makhona into eningaboni kahle ngayo nike nikhulume nini phansi ukuthi hayibo lento manje kwenzakalani la magla yini engasisiza la mhlawumbe umuntu aqhamuke neplan ukuthi ayazini into engasisiza le yilena le ngake ngaze ngafikelwa ukuthi ngithi mhlawumbe umuntu sekufanele aphume manje azenzele into yakhe ngoba ngibuka indlela ekwenzeka ngayo ngiyabuka ukuthi hayino mhlawumbe umuntu sekufanele aphume azenzele into yakhe manje sixoxa nebandla umuntu enganginayo lapho ngaleso sikhathi kwakhona uStetelegu nangu uStetelegu TV exactly uStetelegu media besinayo nje ubona namanje nje sisazwana kanje yabo besinayo lapho yena umuntu esehlale phansi sixoxe naye ukuthi hey uyabona kodwa singenza njani makula ngaze ngafikelwa yikona lokuthi ngithi mina ngeke ufuna siqale into yethu ke uStetelegu yabo kanti ke izogcina lo nkulumo mhlambe ehambe yazi yawufika ukuyena umfowethu kwangazothi manje ngumuntu ophuma ngemumva yabo so ngagcina ngizibonela ukuthi ayazini ayangihlehle mfowethu yabo sengimubi naye futhi wayesefunda kanjalo ukuthi hayi no ngoba vele sekanje angihlehle hayi ngahlehla ke ngalo ndlela bafu ngahlehla kodwa ke kwabanzima ke sengihlezi manje angisenzi lutho yabo kwaba kwathanda ukuthi kube nzima but iloko ikhona into ethi kumele ngiqale something yabona so kushuthi ke ukuzalwa kohlanga media kona lizalwe kanjalo uhlanga media phela mfethu inkampani eyaqanjwa yimina siqala naye umfowethu lengikhuluma ngayo yabona siqala ngoba sifuna ukuqala ilokhuzana sifuna ukuqala le show le efike nami sifuna ukuqala le show kahle igama layo lithi uhlanga lwamakhehla media and entertainment so sivele kahle sahangena naye kwicompany but ngokubona ukuthi ngathi akusasebenzeki kahle ngamcela waphuma kwicompany ngasala ngedwa uyabo ngase ngithi mina no angiyeke le idea leya ngobuye ngiyenze manje ukuthi isikhathi siyotholakala but ngicela ukuqala something enye uyabo ngizenzele something nje enye yami uyabo ngokubuka isikhathi mbukeli
ngizothi thasi lawo ma questions ambalwa and then ke mase sicela sifike ngayo kodwa ke I think usuchazile okuningi ekade sifisa ukuzwa ngiyazi ukuthi omunye usazoba nawo omunye umbuzo miningi imibuzo mhlawumbe mina engigcine ngakwazanga ukuyicover yeah kodwa ke mhlawumbe one question mfethu ufike kanjani ekutheni ufikele idea yokuthi uqambe uhlelo lekuthiwa why mina yosi bonakala ngathi lo hlelo ilona olithatha isasasa kakhulu kwala noma sithi sifisa ukuqala ezinye inhlelo but zingenzi kahle njenge why mina ngibonakala uhlelo olukhulu and ibukwa yonke indawo kogoli even phesheya kwezilwandle abantu bayabukela ukuthi kwenzakalani kwi why mina so ilokho nje mhlawumbe usichazele ukuthi yafika kanjani idea ekanjalo ukuthi isikhathi esiningi umuntu obengabe konile awukazi ulithola ithuba lokuthi uyohlala phansi nawe ubuze ukuthi nje abantu bebaningi kangaka wena yindaba ukhetha ngempela ukuthi wena lento uyenze kimi yabo ukungithatha kancane noma mhlambe ufuna ukuthola ama-answers ukuthi i-idea yayo yonke lento uyithathaphi uzakhethe wena ngobani yabo ngoba umuntu uma ngabe ezokuzwisa ubuhlungu akuyona into avela athi ngiyamzwisa manje uyayiplana kodwa why pho wakhethe wena pho ukuthi lobuhlungu abuzwise wena uyabo so ngaba nalo idea yokuthi ngiphumile mina la ekade ngisebenza khona but why mina yabo akekho nomunye umuntu obengaphuma la why kuze kufanele ukuthi kuphume mina why sesihambile i-distance engaka nomfowethu all of a sudden sekufanele ukuthi manje uphume mina why mina so wabona ukuthi baningi abantu abanenkinga ukuthi ihlelelo phansi sixazulule exactly ngase ngiyabona ukuthi no baningi abantu abanenkinga mhlawumbe ezifanayo nalenkinga engibhekene nawo njengamanje kodwa ngibona lento kuyiyona ndlela engangisiza ukuze ngikwazi ukuthi ngibe free ngikhululeke ukuthi nami kumele ngiyimele ngizenzele into yami yabo mhlawumbe sesivala uke wasithi thasi kancane ngezibongelo zakho njengensizwa ukuthi umaqhumbano ufike kanjani wasichazela ujumping castle awukazi ukuchaza ukuthi ufike kanjani kodwa ngiyazi phela ukuthi njengensizwa nawe uyabona ukuthi hayi izingane zibona ijumping castle yabo into kanjani so manje ngifuna sifike la mavinjwa nge1000 ngiyabona ukuthi mavinjwa nge1000 into nje evelayo kanje kodwa khona umqondo ocashile ngale kwamavinjwa nge1000 angazi noma ungathanda yini ukuthi usichazele ukuthi ufika kanjani ekutheni uzokumavinjwa ngestina no ngoba webafo ubuza mfethu kusuka enhlizweni mhlawumbe nomunye umuntu ukazibuze lo mbuzo ngizophendula njengeqiniso ngoba ngumuntu mina mfethu othanda iqiniso isikhathi esiningi nje umuntu othanda iqiniso angithandi nje into lokuyipendwa noma nalowo muntu sesiright but i-history yethu kumele siyikhulume ibiqiniso yabo singambathisi yabo siright na mfowethu kodwa ukuveza nje ukuthi liqhamukapi igama okay ngithe ngiqala umsebenzi wami ngaqala ke manje ngaposta ko Lokhuzana ko YouTube kwaqoza yabo kwaqoza ngase ngiyakhumbula ukuthi indlela a-advertise ngayo umsebenzi wakhe wasebenzisa usibanibani and futhi le kwavele kwathi and wesiphathi ke mina khumbula akekho umuntu engimaziyo mina waka YouTube angazi umuntu yena at least sewake wasebenza nabo labantu ngaphambili sebajwayela abantu abanama numbers amaningi mhlawumbe ku Facebook nakuphi uyabo mina ngiyafika uyabo ngiyafika umuntu engimaziyo ngazi yena abanye abantu ngibazi ngamagama ngikhona usibanibani kodwa ngikaze ngihlale naye kanje uyabo ngase ngicabanga leyo nsizwa leyo iyenye yama Lokhuzana ya ku Facebook khona insizwa nje lapha ku Facebook noma ngoba akunanqa nayo yayithunyiwa ngifuna ukulongibiza iLokhuzana ichannel yayo but uba for lo engangisuka kuyena ku channel yakhe wathi mengabe sebona ukuthi ngenza into kanje ngifuna ukupromothelwa ngoba watshelwa uyena lo mnikazi wale Lokhuzana walo Facebook page wathi endoda umuntu kanje akuyena lo wathi usebenza naye wayesethi yena ya uyena kwase kuukuthi ke kuthiwa wathi lo mfowethu engangade ngisebenza naye ngisebenza ku TV yakhe wathi no ungam-advertiseli lo muntu lo mengabe bezokhokha 1000 mina ngizowunikeza wena lo 1000 ukuthi ungamfaka ungam-advertise wangivimba ukuthi ngingalokhuzi
nginga advertisele engivimba nge1000 umabhajwa uyabo wangivimba nge1000 ukuze lento ingenzeki and ngifuna ukusho lokhu wenzuzo mina ngumuntu mfethu oqolo ngumuntu okwazi ukuxolela umuntu mina ngisho ngangenzani kodwa manje ngikubona ukuthi into yenzayo uyi-understand ngiyakuxolela yabo ngiyakuxolela ezinye izinto bese siyazenziswa phela umngane yabo siyazenziswa ngezinye izinto umngane so ma usuke wenza into kanjalo kumina mina ngiyashesha nokuxolela mfethu ngiyashesha nokuxolela uzomangala ukuthi njengoba sikhuluma kanje kuhambe nje manje ngoba ufuna ngikuveze ukuthi ngiba ngithi umuntu oqolo ngumuntu oqolo kusuke enhlizweni mina ngimbambela umuntu inhliziyo ukuze kuphele iminyaka noma kuphele isikhathi ngiyakubambela nje inhliziyo ngaleso sikhathi suke sixabana phela ngumuntu uyabo but mfethu ngithi ngathi mangabe ngizwa kuthiwa kuno uhanjelo umzali ubafu ngaphatheka kabuhlungu manje ngaphatheka kabuhlungu because ngiyazazi izifiso zakhe ngomzali wakhe you understand ngiyazazi izifiso zakhe ngomzali wakhe ngiyazazi izifiso zakhe ngekubo phela mfethu ukuxabana akukudelete sesake sakukhuluma nempilo esiyiphilile yabo okuhle sikuphilile akukudelete lokho ngafuna inamba mfethu kwenye inkunzi ngafuna inamba ngoba ngangingasenayo uyabo ngafuna inamba ngamfonela ngamtshela ngathi bafo khona okuncane ngizokufaka lapho uzobona ukuthi wenza njani uyabo uzobona ukuthi because anginawo lento yokuthi funakala ke mina ngikudinelwe ke manje size sixabane kuze kube njani no anginawo lonto le siyaxabana leso period leyo isikhathi futhi mangibona ukuthi hayi into engisize ngaluzo lokuxabana mina ngiyahluleka mina ngithanda ukukhuluma nokuxoxa manje usho ukuthi mina ngizohlangana nawe ngifumba umlomo angeke ngikwazi ukwenza lokho angikwazi so ngakwazi ukuthi ngimthinte ngithi mfowethu ngiyezwa kuthiwa kanje awubambela uzobona ukuthi wenza njani because nginale nto ukuthi sikasaphila impilo emnandi asive manje sisoye ukuphila kamnandi ngoba naku sekwenzeke lento le yenzekile and angizuzanga lutho mina kuyona mhlawumbe yena wazuza mina ngizuzanga lutho kuyona ngoba mina ngangilwela ukuthi ngoba ngisebenzile mhlawumbe kumele kube khona ukhatho imali engiwutholayo engazange ngize ngiwuthole futhi uyabo angiwutholanga anginankinga futhi mfethu kuyaphileka impilo iyaqhubeka uyabo so thatha ngathi hayi no futhi bekudaliwe ukuthi kuyokwenzeka kanje but akuyona into ezokwenza ukuthi mina kuthiwe nginesitha le mbukeli lapho ngasekhaya mhlawumbe sesivalelisa bengafisi kodwa ukuthi le nkulumo sivale ngokuthi kade kunegama lomuntu yabo ngifisa mhlawumbe Thabiso ukhuluma okusenhlizweni yakho kubabukeli asebesibukile ngiyazi ukuthi I think sesinawo 2 years manga ononyaka nenyanga so 2 years zokuqeda ngoMay next year oh yes so uyabona sesisebenzile isikhashana mbijane ngiyazi ukuthi abantu awukaze kube khona mhlambe okuthiza okushoyo okungenzeka ukuthi yakusho uma ulive ko Facebook noma ulive ubonge indlela abantu abasupporta ngayo kodwa ngiyazi ukuthi njengoba le interview special for you for ichannel yini nje ungayisho kubantu amazwi okubonga support abasinikeze yona mhlawumbe mfethu ufuna ngiqale ngibatshele ukuthi ubani wena kuqala ngoba mhlawumbe abazi unzuzo lo lo mfowethu lona ngihlangane naye ngiyaxolisa sengifuna sengithatha umsebenzi wa ngihlangane naye lo mfowethu umuntu obezosho ukuthi ishow bengekho wayekhona kwakuthi naye wayephuthumela wayengahleli wayephuthuma kwase kufika lensizwa le sasebenza naye kungekho ngisho isenti ngingamholeli ngisho isenti indibilishe kungekho lutho nje kuthiwa siyobona mzukwane ivela ukuthi kuyobe kuyinini asazi engabe kuyodlula 10 months kudlule fast asinake yamzukwane uyabo wangithemba lo mfo engangazi wangithemba sasebenza naye kuze kuzofika namhlanje akukaze kube khona nxa uma ukuthi ngumuntu omubi ke naba abantu ngisebenza nabo akukaze kube khona nxa siyasebenza nje soloko sasebenza akukaze kube khona nxa akaze kube khona inkinga siyoqeda unyaka wesibili namhlanje ngoMay uzayo so mawusukuzwa kuthiwa kuyashuthwa nangumnikazi wecompany mawusukuzwa ngibiza igama laqhawe omunye umsebenzi futhi nawe usebenza khona lapho naye ushaya icamera so ngifisa ukubonga kakhulu ebantwini ababukela uhlanga media ngifisa ukubonga angiphezi ngifisa ukubonga mfethu kakhulu ekhaya ukunginikeza ichance mhlawumbe kakhulu kumama nobaba ukunginikeza ichance nje mfethu yokuphila ukuthi ngiphile kuthiwe ngiyaphila ngila emhlabeni nje mfethu ichance enkulu kakhulu le ngayithola kubona
lokho kunye ku-create izinto mfethu imicabango yami ngethuba lokuphila engalithola kubona nokuthi bakholelwe kumina mfethu ngisuke ngifuna mhlawumbe ispace sokusebenza uthi why no you welcome ozosebenza ozosebenza as long as nje into yakho kuyinto eqondile engeke izifakele inkinga kusasa kusebenza uyabo ngiyabonga kakhulu sibakholelwe kumina nabo ababukeli mfethu angazi ke bona ngababonga ngani angazi that is why wena qha uthola ukuthi isikhathi nesikhathi masisithola siyabavakashela abantu endaweni abakuzona ngoba kusuke kwindlela yokuappreciate ukuthi anginako okuningi but phambi kwenu ukuthi ningithinte sithintane lokho kukodwa ikhona into ongayenza enhlizweni yini njengomuntu enimthanda ukubona umuntu ku TV bese ngelinye ilanga umbone sombona live lo nto mfethu eze kuwena futhi esuke la asuka khona weza kuwena lo nto le ishinto enkulu kakhulu siyambile sayithekwini sawohlangana nabalandeli bohlanga media sahamba sayigoli sawohlangana nabalandeli bohlanga media namhlanje sine group enkulu ekhona khona la ku Facebook yase Cape Town sine group manje enkulu yase eMpumalanga lezi indawo lezi kumele sizihambele zombili sizoba ne group futhi ngekudala se Eastern Cape le group kumele siyihambele futhi nayo siyo abantu beyosibona ukuthi unangu lo mpembu uyabo so ngiyabonga kakhulu abantu abakholelwa kumina ngiyabonga kakhulu angazi man angazi mfethu ngiyabonga kodwa mfethu ngibonga kona wonke umuntu ngibonga nakunina amadoda ngiyabonga nje mfethu ngibonga kona wonke umuntu ngoba kubuke ngazuthi sisaya kude kakhulu mangithi ngiyabuka uyabo amathemba maningi uNkulunkulu masasigcinile nje siphila kodwa sophila phela bafethu izinkane funa sisebenzise inkane ngoba ngathi kuningi esisabhekene nawe uyabo so siyafisa kakhulu ukuthi abantu beqhubeke besibukele siuhlanga media nezinhlelo wenzuzo ezizawo zisekhona mfethu zisekhona zu2 nje engicabanga ukuthi kumele sizisebenze njengoba lo nyaka uzoqala nje ayiziyakhala mntanami yazi yakhala kwangempela futhi akudlala uyabo so kodwa kwamanje bazothi abantu ukulambela ama episode bethu uDecember and uyabona ukuthi nesibalo sokubuka sehlile manje lento seyikhomba ukuthi abantu sebethanda seqala ukuba busy yabo sayibona lento ngoDecember uphelile ukuthi hayi ngoDecember abantu abanazo isikhathi uyabo amankwebe evasuke edliwa indaba okudlala so isikhathi asikho Thabiso siyabonga mfethu mhlawumbe nami ngicela ukuthi ngikuveze lokho sengikhulumela noQhawe ngikuveze nje on air ukuthi uThabiso usifice sivele sisebenza sishutha bathi ke umsebenzi wethu sishutha imicimbi sishutha ama events nje lokho uhlobo lemicimbi so uThabiso mayifika ethu ne idea yokushutha iCamera ikhona ngikhona ngathatha ngayiqukula ngihamba ngayosebenza ngoba ngibona ukubaluleka kwalento ayishoyo ukuthi it's a lifetime investment ukuthi kube khona umsebenzi okhona noma ungasakhokhanga namhlanje kodwa uzokhokha mhla kwenzeka kungena imali uThabiso ngumuntu oqala ngikhumbula wakhokha so uThabiso walenza iqiniso noma izinto engasahambanga kahle ngenza ama mistake napha nalapha athethe but ethetha ngothando so sisebenzile kwaze kube namhlanje uThabiso umuntu ophilayo into engifundile ukuthi uThabiso uyabathanda abantu umuntu ohambayo even nama matters aku community awahambela so akhiphe ngisho emalini yakhe engahlangene naleyo nto leyo afake so ngifisa ukusho ukuthi uThabiso siyambonga kakhulu even nathi siyinkampani eshuthayo ukuthi ngisho nawo amandla ukuthi asengayithengile equipment yakhe ayishuthe because vele seku right yabo benza njalo ke abantu abaningi exactly wangakwenza lokho ke waphila nathi so lokho kumveza njengomuntu o right even nakuthina so asihlukumezekile sihleli kahle noThabiso manje kusiza nje mfethu sengikhulumela nomuntu owenza kanjalo kusizani wenkaba ukuthi uzothenga iCamera ukwazi ukuyisebenzisa uthenga iLaptop uqoqozisa into ongayazi naba nje abantu abawumnikazi bomsebenzi abawenzayo omunye umuntu wathi mangabe engibonisa athi imali manje uyaphuma uyinikeza abanye abantu iyaphuma nginikeza abanye because umsebenzi angikwazi ukwenza mina ngikwazi ukupresenta nokusiza abantu nangu wami umsebenzi and nangingathiwa namhlanje ngithi Nzuzu suka la okusho ukuthi le mali oyithola njalo ngenyanga kwenzakala ngayo then izidingo zakho lezi za every month emasokwazi ukuzikhava ngale mali kwenzakala futhi sekuphelile ngazo no akusetshenzwa kanjalo siyabonga akusetshenzwa kanjalo siyabonga komisekilele siyabonga mfowethu mbukeli lapho ngasekhaya ngicabanga ukuthi sekufike ekupheleni nasekugqibeleni kweepisode yethu yanamhlanje ilulile yona mbijane kodwa ke
ngiyazi ukuthi asiqedanga kuningi nokunye abantu abafisa ukwazi ngomaqhumbana mhlawumbe mhlawumbe sengaba khona futhi episode sengaba khona episode siyobamba imibuzo lapha sibamba imibuzo lapha kuma comments sibone ukuthi usangakwazi ukuthi aphinda ayiphendule futhi siphinde futhi mawukuthi khona umuntu olimele ngesikhathi sisakhuluma siyaxolisa kakhulu inhloso le episode akusikona ukuthi senze ukuxabana nabantu okanye ungaboni ngasolinye njengoba kade sechazile uThabiso ukuthi even nasengaboneni ngasolinye nomfo lo angabonanga naye eqaleni sekune peace kakhulu ke le episode ke means no harm to anyone. Siyabonga kakhulu ngoba wenzuzo ngiyaxolisa mfethu ngoba ngisho khona ukuthi ukube kuthiwa yena akazange azathi bafo ngibona kuwena ufanele ukuthi uthole lethuba ngaba abantu bathathile isikhathi ungazi mase ngikuhlangamile yabona kuyiqiniso ukuthi abantu ba iattention yabo ithatheke kakhulu lapha ya kuyena kwiNyoni TV yesithi ivari le so ukusuka kwami lapha sengiza la umuntu ongithande lapha ya uzoza la uyabo but umnyombo la isuka khona isuka lapha ya iqiniso le naye khona la ngisize khona angikwazi mfethu ukuthi makuthiwa ngikhuluma ngomuntu ngibhekisa idelibi kuphela nelihle likhona lethwaye ngithi ke angikwazanga ukumbambela inhliziyo ngoba iqiniso lithi naye ukukhona la ngisize khona yes hayi siyabonga kakhulu niyabona ukuthi nayo inzuzo la esuka ngale kwicamera uyaphekwa okuthi ke nami ngisebhodweni lesele siyabonga mbukeli siyakufisela ukuthi ube nokhisimuzo omuhle ube nefestival enhle uphephe engozini nithini webabukeli ngalomfo niyamdinga yini ku TV manje nimdinga ku TV phela somnika ishow yakhe niyamdinga noma okunye labafethu laba nekhampani eshuthayo so nje abe nekhampani eshuthayo ngicela niyishilo lokhuzana izinto zenu ngicela ningiqashele naba abantu la uma kubuthi beyishutha ubaye lokhuzana umshado wakho yilabantu abashuthi lokhuzana iHwyman yabo awushiyi number zakho bafo la sengivala ke nazi number zethu ungasithola ku 078 201 8665 uzoxhumana nami direct ke ngikunikeza ama quotation omcimbi wakho usho ukuthi ufisa ukuthi sikwenzeleni sine sound system siyashutha ithombe ivideo bano ikhona idrone ikhona sikwenzela nje umcimbi wakho ube sezingeni eliphezulu kanti asilumi kakhulu siluma kahle sihamba yonke indawo ke KZN singajabula ukusebenzisana nawe nami mhlawumbe ngazithuka ngifika kulo umcimbi uyayibona yona ngizobingelela nje ngingahleli athi nje xebu kancane mhlawumbe sesivala ke stethe lo Thabiso athi xebu siphume kanjalo ke